Nkulunkulu ofumbethe konke esikufisayo. Nkulunkulu owadala ilanga elikhanyisela thina lingabheke nzuzo. Isililo sami asisawenzi umehluko mhlampe kuwe sengikhala izinyembezi ezingasho lutho. Sezawa zonke izindonga zamathemba engangincike kuzo. Sengisele nomkhuleko wokugcina nje nawo oyizela kuwe ungenathemba. Leli lokuthi uphendula abanjani mhlampe ngiyoze ngife ngisaba ngisho ukuliphimisa. Thixo wena umkhulu umkhulu ngaphezu kwakho uyazi siyakuhlonipha. Ngikuhlonipha ngisho umfundisi engakayivuli incwadi ephatha igama lakho. Usayimina Thixo lomntwana ozibekayo mayisondela kuwe. Ngenhlanhla bengingakawashintshi namadolo engiguqa ngawo ngiyathemba usazongikhumbula. Ngingowesifazane owalahla uyise wabantwana endaweni yaseNquthu lesigodini kaThembalikho. Ngiyazama ukubhukuda ngiyaminza ekujuleni edamini lenhlupheka akuphumeki. Ngamehla amalukhu uhlobo lwezinyembezi engalikhalanga nawe ubonile. Ngifese ngaze ngafesa ngisho esiquwini ngifuna ukuba umalusi wezingonyama kwangalunga. Ekhala eziphuthaphutha ethi kulungile makukuthi ukungidala kumdale kwaba yiphutha. Ethi Thixo phuthuma uzongivimba sengisalelwe imizuzu embalwa ngithengisela abesilisa ngomzimba. Sengikulungele ukuba isibonelo esibi entsheni ithambo lenyama ukulichaba sengigcina ngokulibona enjeni. Nakumina kukhanye sekungihlulile ukubekezelela ukubuka uphendula abanye. Izolo ngiphuphe sekuyiphupho lomuntu wesifazane okhule ehlupheka ukulala namadoda anemali. Ekhala ethi baba sisenzi owesimame enze njani bangintula amathuba omsebenzi. Ethi emndenini akekho wangishiyela ifa uMandwandwe ekhala esula isililo ngephinifa. Thixo sitshele mase sikhonza uJehova okhetha amabala sivala amabhayibheli. Vele iphunga likaSathane seninakho ukunginikela kahle emakhaleni kulamalanga. Imini uma kasinakho namhlanje ngiyayikhetha inkosi yasemkhathini. Abayolala nami ngesikweleti bangakhokha vele ngaleso sikhathi ngiyobe sengifundile isibhamu ukusikhokha. UMandwandwe ekhala efunga ngethuna phezu kwamadoda angenaqiniso. Kulungile angibisona isigqila socansi abangasebenzi ngiyobathengisela ngamanani aphansi. Usuyoxola umoya oyingcwele nami ngisaziphumzela yona imbuye bengidla ngothi. Thixo singabantwana bakho usixolele wena owaphuza ukusiphendula. Konke esikufisayo kuyingcebo kungani wakubeka ezandleni zikaLusifa makumele sikhonze wena. Mhlawumbe ithina esiyizilima nina noSathane nihlangene ngathi. Kungani emhlabeni abenzi bokubi ubathatha kodwa uhlula ukuthathwa wenza abenzi bokubi. Thixo usuyosixolela intando kaLusifa mayenzeke.